UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, umama umpostoli, obaba bonke, omama bonke egameni likaJesu, Sunday School abantu abasha. Belihle igama lomfeli wethu Jesu Kristu. Ngiyacela bazalwane sihlabelele unumber 64. Igama lami ke ngiwufikile ngokandlovu egameni likaJesu khona enhlalakahle. Great. Hallelujah. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela sima siqeda bazalwane ukuhlabelela siye emkhulekweni sesizoqala uhlelo lwethu egameni likaJesu. Amen. Jabulani sesinabantwana abenkosi, sesinofakazi, sinokubonga loluthando Baba uMsindisi wethu sesimazi. Bazalwane, Masiye phambili sizohlala ezumyeni wethu, siyohola umoya oyingcwele, sizohola ayinkosi yethu, uyu Kristu owanqoba ukufa, ayumnini kufa kwamahlula, wavuka ethuneni. Haleluya, imivalo yonke wayaphula, Nakithemba ngabo abendulo, alibheka selaphumobala, njengelanga leliphezulu, ngoJesu libo lokuqala, Jesu Kristu ulithemba lethu, nokuthula kuthula uyasipha khona, ifa lethu ligcine ezulwini, lingethintwe amasela lona. Ifa lethu ligcine ezulwini, lingethintwe amasela lona. Ifa lethu ligcine ezulwini, lingethintwe amasela lona. Jesu Kristu ulithemba lethu, nokuthula uyasipha khona, ifa lethu ligcinwe ezulwini, lingethintwe amasela lona. Ifa lethu ligcinwe ezulwini. Ezodedela ubranch leader wethu ezosamukelela abasivakashela ngisho njalo. Haleluya. Uma navuswa kanye noKristu, funa nokwaphezulu. Uma navuswa, uma navuswa kanye noKristu, funa nokwaphezulu. Uma navuswa, uma navuswa kanye noKristu, funa nokwaphezulu. Uma navuswa, uma navuswa. Navuswa kanye noKristu, funa lokwaphezulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, into engiyithandayo.